Awusho, uba uhambile uyiphi? Hayibo, sengiyisangoma, ngangiyothwasa. Ha. Kusho ukuthi mina sengitshela nogogo. Thokoza, lapha ngazi yonke into wawenza. Ha, ima. Kanjani manje? Awufuni kuqala uhlambuluke ukuthi nawe awenzani sonke lesikhathi? Mina ngikwazi lutho, mina abadala bazotshena sibengenzani. Ngiyadlala, ngiyabonga ukuthi usayiphethe kahle, ijuba lami selikhuluphele. Amuhle ne. Hey, too much. Futhi lo kumele ezoba umama. Baba Thoba ukhuluma nawe. Okay. Hey, yazi akekho umuntu ongesisa njengawe nami la. Wangizwa mina ngithi ngifuna ukukhuluma nalo sisi. Kanti ikhona yini inkinga? Wozani. Kukhona okulungayo, kukhona okuhlanganayo. Wathi ngeke ngibe lutho mengahlukana nawe. God have mercy upon us. Ngijabule mina la ngikhona. Hayi bo mla. Siyaphuza uphuza kokoroshe. Stress. Stress. Hayi bo mla. Hawu. Yini ke lezi la kangaka uziphuza ikokoroshe? Babe babe into. Hayi bo. Into endala leyo. Kona nami ngangiyisaba kodwa nje ngubaba wakho. Ubaba umazi. Uvele. Oh nami. Cha ngiyalingwa. Wemla, usuyaphuza manje wena. Cha, abathi. Hayi, cishe isibhaxa. Ubuthe sami sesitha sambeni. Okay, futhi. Ngiphethe u-six pack. Eh? Six pack. Six pack. Edanono. Manje ex, sholo ukuthi impilo nje yambamba u-Eli ngawe nje kuphela. Wena bhayizela mina ngibamba two, ngibamba u-Omhle no-Emihle. Kwenzakalani Angel? Nangangizombamba ukuthi nje wahamba. Avuyibamba umshaye isinqa wena. Wonke umuntu unedlozi, kodwa leli lakini lishimane futhi lihamba nawe. Hayibo. Mfethu, umancane afuna ukukhuluma nempilo. Sho Mpilo, yambona Ele lapha? Hey mnganami ex, nangu ele ezothenga la esitolo. Nqo. Sawubona. Sicela ukuthi ama-Friday ngizomnisela manje. Buka-ke Mpilo. Ngiyambingelela, mese yamncoma ukuthi muhle. Hey ele, umuhle man. Imali, sawubona nawe. Hayi bengiseza lapho. Okuqala kubalulekile. Ey umuhle nawe Ele. Bengiseza lapho. Ayomuhle mntana umuntu awuzenzisi. Thank you. Ye wena ex. Singcoma u-Eli uthi muhle. Sithelo mina ngeke ngifuni Ele. Mina nginobaby bami abawu-two. Sithelo, usiza umuntu la. Mina nobhebe bami abawu-2, u-Omhle no-Emihle. Eh? Ngitshela no-Omhle no-Emihle. Buka Sithelo siyonini, sisaqala nje. Buka-ke Sithelo siyonini, sisaqala nje. Eh? Uvela manje Sithelo ya? Khohlele ngicabanga zakho. Sithelo, musa ungiphazamisa ngisabhizi la. Mpilo, usakhona Ele lapha? Sho mfethu ngisakhona, kodwa u-Ele akasekho. Nangiya lapha ezansi. Iyo. Hawu, ama-Friday. Uthi angimthathele. Angibuki kanjalo. Uqotho udlela sekhala eshimane. Hayi bengidlala ntwana. Ngithatha kancane wena. Amen mfundisi. Sikabe samoshelana ke isikhathi angithi. Leyo mpahla. Ayibambe. Ukuthi umntana wami uzolingena nje izulu lento lo yenzayo. Umfundisi, ubani nje oyedwa umaziyo oke wangena izulu? Wangikhulumeli kumbhedo. Kodwa ke nami ngihamba nelami ke ibandla. Soshumayela. Yes. Ngicela nilalele leli vesi. Nilalelisise kahle futhi. Sizwana ngithi. uMateyu 4 verse 5. Hafuleka ukuze insuku zakho zande ezweni. Phelike lapho. Saqhubeka. Lo ongafuni ukukhipha imali manje uzothola impama. Gogo siyashabuyele ekhaya mama uyalela ubaba kasekho emhlabeni umama uyalela Gogo siyashabuyele ekhaya mama uyalela ubaba kasekho emhlabeni umama uyalela Gogo siyashabuyele ekhaya mama uyalela ubaba kasekho emhlabeni umama uyalela Gogo siyashabuyele ekhaya mama uyalela ubaba kasekho emhlabeni umama uyalela. Yazi angiyiphasisi le nto yakho ukuthi ume wedwa kanje. Ubuwazi kahle ukuthi amantombazane ayantshontsha ngala. Kodwa kuhamba manje uzothani? Ugadwa ibabazi. Labani? Sazi mfethu. Ngikubize lana ngoba ngifuna ungisize ngokuthi siqhube phansi lezi zigebengu ey'ntshontsha iy'ngane. Yazi ngicabangani? Cha angazi. Cabanga ukuthi labantu abantshontsha iy'ngane kumele sibadubise kwafishi. Kanjani? Sabathoba lento abayithathayo. Madoda sabelani, madoda nqandani, nqandani. Bayaphela abafazi. Madoda sabelani, madoda sabelani, madoda nqandani, nqandani. Bayaphela abafazi. Bengicela ningikhulule kulamakitango okwesaba. Ngicela ningikhulule kulamakitango okwethuka. Bengicela ningikhulule kulamakitango agcwele inzondo. Ngicela ningikhulule ayangesinda mina lamaketango. Wabuza ongabonwayo. Wathi mntanami ufunani emazulwini? Ngoba mina ngingumdali wezulu nomhlaba, ngingumqalisi nomphelelisi wezinto zonke, ngingumlawuli wezinsuku zabaphilayo emhlabeni. Wena mntanami ufunani emazulwini? Waqhuma phezulu owesifazane izinyembezi zigobhozisa okwempophoma wathi bengicela ningikhulule yangisinde mina la maketango. Inkinga mntanami isandla esikuphuca umphefumulo kasikho emabhukwini ami. Ngakho-ke ufike kanjani emazulwini? Athi umzimba ugcwele izibazi umcusho uphunyukile ogibeni. Ngokusho kwabo bathi njengoba bebesithatha bebeyosithwala beyosiphendula isigqila zocaca imhlazane kwaphela umsebenzi bazosithatha bayosilahlela emfuleni ngishelele ngawa ngaphunyukela ekufeni ngakho-ke bengicela ningikhulula yangesinde mina la maketango mina ukufa ngikushiye ngethukile inhliziyo igubhazela luvalo kwesaba amadolo egcwala amanzi sonini nanini bengicela ningikhulule ezintweni zomhlaba umphefumulo uyohlangana nabaphilayo emazulwini bengicela Khulula yangesinde mina lamaketanga ngiyasaba. Wemadoda sabelani Wemadoda nqandani nqandani Bayaphela abafana Wemadoda sabelani Wemadoda sabelani Wemadoda nqandani.